bathi ukhumalo umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Umculo we-AfroPop ulinde kuhle intaba yaseDubai emsomo usolwa ngokubaleka nezimali zabantu abebebamba iqhaza emcimbini wakhe. Nginibikelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo mina kuveze kuntuthu ngokuNqwaha bathi ilasibona amakomenti mhlawumbe mangabe usemusha like ngizophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe ungabusakhohle ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Umculo we-AfroPop ulinde kuhle intaba yaseDubai emsomo usolwa ngokubaleka nezimali zabantu abebebamba iqhaza emcimbini wakhe All White Summer eShandise ebikwadukuza nge-30 zikaJulayi. Usomahlayo uHello usolwa umculo odome ngokucula ingoma kaBig Zulethi imali eningi ngokumfukuzisa amaqede uhamshiya obishini njengoba esehamba ethuka izanya. uHello uthe kunabantu ebabesebenza emcimbini wakhe bebemsongela ngokumenzakalisa uma angabakhokheli izimali abakweneta zona intaba yaseDubai. Ethe emuva kokuhlela umcimbi waba impumelelo nontaba yaseDubai akakhokhelanga ekubeni nonogada ababesebenza umcimbi abakayitholi imali yabo. uHello uthe usiyasaba ukwenzakalisa ngoba onogada bafuna imali yabo kuyena yonke indawo lapho ehamba khona bayamvimba bambuze ngayo. Uchaza ukuthi uhlala athola izingcingo ezinomlayeze omsongelayo kuWhatsApp bambuza ukuthi iphi imali yabo. Ngolunye usuku bame eduze kwemoto yakhe endaweni ayipake kuye bafuna imali yabo ngomsebenzi bawenzile. Kuchaza yena lo Somahlayo uqhuba uthe intaba yaseDubai bazana ngoba woMkhaya futhi bahlale befisa ukusebenzisana. Ethinta intaba yaseDubai uthe wenze yedwa umcimbi ubese eqasha abantu abanjengoHello ukuthi basebenze. Akukho imali ayikoleta uHello, wonke umuntu ubeqashiwe wakhokhela. Uyaxakeka uma esefuna imali kubena ayithola kusho lapha intaba yaseDubai. Uthe wonke umuntu wakhokhela ngocash ngakho ke abukho ubufakazi obukhombisayo. Intaba yaseDubai uvumile ukuthi wampoka kuWhatsApp lapha kuyacaca ukuthi ulwa impi eyakhe yedwa yena akazi lutho futhi kuyamdidi ukuthi kungani enze lezi zitsolo kuphethena lapha untaba yaseDubai.